Rasta nje yami awusondezele okhala kahle lapho. Yeah, uyabona ke. Uba uBenson sister. Uyamazi umuntu estoka kuye muzi. So manje uyamazi usengidlala kahle mina ngenzeni mina. Manje wamsendela amahathi uBenson. Udlala kahle. Nakla uthi nakuranza uthi nakuranza yini manje leyo? Hayi uthi uchaza uthini manje nakuranza? Asiyo jive. Nakuranza. Wenza wachaza ukuthi wena. Wena sifundele ke. Siphi isilima sakhe? Bekangetha kumbila. Bengetha kumbila so lo mbila lo ngiyawuthanda. Ngela utshani. Sase A. Hawu. Yes, isizini yawo. Wenza isilima ningibiza ngesilima. Ihathi leyichazana. Angithi ngiyakutshela ukuthi bengetha. Shothi mina mangithola inhliziyo la ngisendela umuntu inhliziyo. Ichaza uthini lento la? Uzobe usuthi ngijola naye angithi. Urethile. Ungayenzi lento ma. Ungayenzi. Ningazi isilima noBenson. Ungenza isilima yini? Ngoba uhambe kusilima sakho ngithi nawe Wena uyisilima abona ukuthi besikhuluma ukuthi isilima. Yabona bhuti, yabona umuntu lo. Wena ubona ukwazi ukufunda wena. Osuyavuma manje? Dala ngidlule. Hola bhuti manje. Mnandi. Ngiyaphila bethu. Asaphila njani? Sikhona singezwa ke wethu uAramis igama. Aramis Ngwenya, demand Mbangolunye zingambi lezi zakhaya konina. Invasion of Sharp Private igama lisho lena. Siyakwamukela ngicamthu yalazi udaba. Ngiyalazi bhuti, ngiyalazi ingakho ubhalelela ekhaya. Ya. Inenkinga. Kwenze njani ngane kwethu ukhuluma? Yabo bhuti omdala njengoba ngize la bhuti omdala ngokuthi manje umama mfethu ngesikhathi eside ngiphusha naye yabo. Umama siyathengisa. Futhi manje siphethane kahle nomama yabo emphakathini yabo. Nebusiness nonke. Futhi sibambisene nomama sometimes sithengisa umbila yabona ama-orange. Futhi season by season siyathengisa yabo. Oh. Yeah, kuya ngokuthi manje yini ekhona manje. Yini ekhona manje. Okay. Manje kunomjito esilibele sisitokha kuye manje yabo. Yeah. Yena bekangilethela izinto ezigrand kusaqala. Sengisola ngathi manje hayi umama useyangijolela kahle. Naye lo mjito. Ngisola kanjalo. Yini kubangwa yini lokho ke ubonani? Manje umjito akasangiphathi kahle manje. Nanoma ngiyostoka manje ngigaya izinto ezibolile manje yabona ukuthi mina hayi. Kodwa mabuye umama manje. Umama ubuya nemithwalo manje kodwa uhambe nemali encane understand from lapho. Umthwalo izinto ezifresh. Izinto ezifresh mfethu. Ungazi umupha mama. Mangifika lapha e-store ubuzana naye umama. Ukubuza ukuthi kuphi mama? Cabanga ngazobuza umuntu wami. Shothi ufuna kuhlezi kuza yena kana? Yazi imhlolo. Hayibo. So ingakho ngize la ngifuna nje ungisize bhuti. Yeah. Hey, kathi kuningi. Cha, baba bakhuleka uma ungampela khona into akayenzayo umama nomfethu lo. Sizomthola thina la Invasion of Privacy. Bethi awuthama ngale Rasta we-IT. So umama mefika soboleka amafoni and then uzwa unlock Rasta la. And then mibuye unlockiwe so ngizothola ithuba ukuthi ungene lapha nefonini uqalaza ukuthi ama message kuhamba kahle noma kuhamba kanjani. Sibonge ngalijabulela lolo thuba mfowethu. Hayi khuleka mfethu khuleka sikhona sokusiza. Asilungise leli izwe leli. Asibonge usilungisela bhuti. Bayasona abantu besifazane. Hey. Uzogcina sekadla imali yami esitoko nalomuntu. Ayifuneki. Iqinisele ayifuneki le nto le. Hayi cha asimbiza. Sho nje amakhaphule na celebrating uthando yabona. Umfethu la nosibhalele ethi hayi man unesipawupede. Mama wasendlini umuntu esibambene naye. Idadini suka nini. Sesiyakubona phela usihlela esihloleni nawe mhlawumbe asazi umuntu ke nomuntu anithatha sekubuza umfethu amazi. Ngiyamazi. Umasa usofa silahlane wakho. Hayi cha makunjalo ke ngicela nje nike sithathe nesibeke ukuthi le ndaba yini iqale kuphi nahlangana nawo kanjani ubudlelwane benu buhamba kanjani so far yebo lo ndaba lo ke singakaqali ke yasibalekela nokuthi phela singagcina sesiphazamiseka amafoni athanda ukuring izinto enjalo ke so siyasicela ukuthi nisibala amafoni sinibekele wona lapha ekhoneni uRasta kunendawo esafe amafoni nawabeka kuyo then waseqhela ishow ke so bese seninikeza phela ibolo nto yeah Rasta nja yami sondele lapho ongibambelela yeah so iflow yeni anisithatha nesibeke ke ukuthi ithini lento le esikoleni ha hayibo sesinesikhathi siphusha hayi mfowethu into enhle le high school sweethearts
Okay. Sinabo ma-5 years nyana siphushe. Yeah. So lokho angiphethe kahle until nje manje njengoba size la ekhaya. Yeah, iyangwarisha. Akwarisha. Mana Vele ngamshela esikoleni. Yeah. Vele bese sishaya nje grade 12. grade 12. Oh, matric. Vele izinto yabo lezi zinto zama-yini bayibizana ma-matric dance. Matric dance, Yeah, ngasuke ngamthanda from lapho sathanda. Osho ukuthi ubeyicuphile ngalezi ngubo zalapha. Vele nje kade ngimbhekile yabo mngani. Wasuthola isibindi, yini wasushaya Steve bro. Sikhamba ngaphi isibindi manje unyaka usuyophela. Yabo sesiphela ngithi yabo kuyadingeka ukuthi noma indoda uyibonise. Ngase ngimthola ke sahlangana. Yeso lokho angiphethe right. Ngiphethe right. Hawu sisi wami wena uyawukhumbula lo mzuzu umfethe ethi sibindi uyaphilisa sibindi uyabulala asondela kuwe. Wachazwa yini nje ngaye uma nihlangana? Uchazwa umshot bag. Bathanda abantu abade no. Futhi baba usomabhizinisi. Somabhizinisi. Yeah. Oh. Engalabi mina esikoleni. Okay. Ubaba kade waqala kuba usozimali. Wabonza lana ngibhopile. Wakhakutotosa nje. Yo, ngamnandi. Mingifa kamnandi shona. Hayi ngiyithanda mina lento. Ngiyithanda. So uphethe kahle mfethu. Yeah, ngiphethe kahle. Lo yalona kodwa uyasolisa. Yini udonsa kangaka? Eish. Akasafuna ukukhipha imali. Bafa. Asufuna ukhipha imali? Kumele ube naye for imali eyimele ayikosana. Yeah. Ukuthi angifuni ukukhipha imali. Imali yazi mfethu kumele sebenziswe ngendlela eziright. Manje ngibona ngathi siyayimisuza. Ngoba ikhona. Uma ngisamaze nje nayabona manje. Usathanda izinto ezihigh manje. Uyayinkophe. Mfethu ngimazi umuntu onatural beauty. Natural. Mazi basenza kanje. Ngithole ngifake ikhomela ngifakeni. Wena noma usho ukuthi inkopha azichazi. Cha, umuntu umdala kumele abe pretty for mina la endlini ngithi. Yingade maphuma nami. Uyaphi mayihamba yedwa ukuthi manje ufaka inkophe, gqoka ama-high heel. Gqoka high heel. Nkosi yami ufaka ama-yini. Into zakhona. Uyaqhola la ofa. Kuye kamnandi ngithi ukuthi ungakuthi ungilahle. Ufuna ukushela amanye amantombazane ngaphandle. Bheka uwesta nje imali ngesidingo esingekho. Uyazi ukuthi la sikhona sirentile sisahlala nasemajardini sirentile mfethu. Bafu ya save. Mfethu kumele sisave mfethu kumele sidle la endlini. Yeah. Angayenzi lento ayenzayo. Ufuna nokuthi niphume nalapha enrente khona nithole umuzi wakho. Kumele siphume la. Ngiyakuthola. Yabo. So cabanga lifuture leni mfethu yabo. Sila kanzima mfethu. Insizwa le. Sizophuma mama kumele ngibe muhle. Mina ngibe pretty. Wena ufuna ukuba muhle no? Yes. Mina ngibe pretty. Ngiyangithanda ukuthi siyehlise ke lento lena yabo. Rasta nje yami awusondezele okhala kahle lapho. Yeah, uyabona ke. Konje iphe yakho la. Eyakhile. Futhi bambalana ke wena. Ungibambelelana na content yenza yabona into enzakalayo lana ke ise invasion of privacy la. Una outtime ngale kuthiwa Rasta we-IT amafoni lawo wavulile wa unlock ukuze ngizothola phela ukuthi ngikhona ngene ama DM ngibheka ukuthi aniphazamiseki yini. Ibubheka lapho namfethu lapho ke. No, nawe naye yakhe angithi ungakhona uku. How? Why? Ifone yami uyenza nini? Ufuna phela ukubheka ama message. Now it's a loyalty test kahle kahle ukuthi. Iminyaka emingaka khona sicabanga ukuyisesha manje. Yini wena usugquma kangaka ukhona into oyifihlayo? Ayikho into engifihla ufunani ayikho into angayazi. So ufunani efonini yami? Manje wasugquma mawuthi khona ayikho into angayazi iminyaka phela. Mfethu bheka lapho. Bheka lapho na mfethu ulokhuza lapho nawe ibucinga lapho ke. Na iPhone la. Ngena lapho ngabe ku Facebook ngabe ku Instagram uTikTok ubone ukuthi uyabo ngiyakhamba kahle lapho. Faka ilokhuza lapha faka ubhalo I love you lapho. I love you. Noma I miss you faka I miss you. Wena uso right ngapha? Right. Akuveli lutho. Akuveli lutho? Awuthi sithi uhathi lapho. Faka inhliziyo impela. Ubani lo ase. Bani? Mfethu uBenson Moslona. uBenson? uBenson lona mfethu. Yini kunenhliziyo yokuBenson? Ubhekelelana mfethu uBenson lona. Heva. Yamazi ubani uBenson? Tata Benson. Manje wawusisindela uBenson amahathi. I miss you babe. Benson.
baba ngiphendula ususendela ubhensini Sister, amakhathu. yeah, buka uthi it was nice yesterday when we at the kitchen. You never nice this one. Ngazongihlanyisa wena yini lengibona la? You never nice. Uba uBenson sister. Uyamazi umuntu estoka kuye muzi. So manje uyamazi usengidlala kahle mina ngenzeni mina. Manje wamsendela amahathu ubhensini. Udlala kahle. Nakla Ome kancane uthi wena. nakuranza uthi nakuranza yini manje leyo. Hayi uthi Uchaza uthini manje sokuranza? Asiyo jive. Nakuranza. Ba- Wenza wachaza ukuthi wena. Uhlabona Okay mina sifundele ke. siphi isilima sakhe. Ne VN la ithi le VN. Ivayi Mike asidlala. Xiko hi xilimo xa wena se xi fambile xilimo u ta mfethu le se ni khomile mbila u ta Ukhumbula umbili. Khona utshela kabo wena. Ungibiza ngesilema. Man. Emfethu kahle awusangifili wena usangazi. Mana ima Usangazi. Okay. umbili osukuletha ke mina sengifuna ukwazi umbila akhuluma ngawo mfethu. Uyawuletha ukuthi ufresh phela yini sekuzinto ezibolile so ngithi. No uthe yena ukhumbula umbila wakhe. Angazi ukuthi like beyakhuluma ngombila. Uthi There's nothing much enzakalayo. uthi ukhumbula umbila Isilema wakhe. mina. No, ukhumbule lo mbila lo. Isilema. Umbeni uyisilema umbeni. Manje ufuna ku Isilema mina. Eya. ma ngoba ethi isilima sakho ubafuya isilima ngoba wenze njani? Akasho yena. Awu ubaningi isilima sakho ke. Udlala kanjalo. Uyamazi, udlala so angithi uyamazi. Namanje usangenza isilema. Ngibeza ngosilema mina kusho ukuthi wena noBenson wena. Uyamazi usuthanda ukudlala so maka Akazi adlale nami uBenson ngimaze lapho ngoba ngiyastokha nje. Ngiyastokha kuphela kuBenson. Hey, And wahlala ngibuza ngawo uBenson. uBenson ustock ezestock nemama manje. Ngibuza ngawo uBenson. Backstock na sister. so Uyistock nawe uyakustock na manje uBenson. Nakuphela manje ufuna umbela wakhe. Nakho ngibiza ngesilema. Nizotshela nithi ke. Sojola siwu2. Usho ukuthi cha sithi awukwazi ukufika ugange. Awukwazi ukufika ugange bese uzosento eshoyo. Ikonto ibonile like ekhuluma. Nangu Usendela uBenson ufuna umbila la. Ubonile I love you lana ke. Nangu. Inhliziyo le ifaka la uthi uyamthanda. There's no way. Ichazana inhliziyo le ebhaqozana. IVN. Awukwazi ama emotion ukukhulela emakhaya kuyahlupha. Untombazane. Lo muntu uthi Kuyahlupha ukukhulela emakhaya but uyazi hathi. Bekaretha kumbila. Bengiretha kumbila ukuthi okay lo mbila lo ngiyawuthanda. Mina utshale kusase eni. Hawu. Yes, isizini yawo. Ngenza isilima ningibiza ngesilima. Ihathi le ichazana. Angithi ngiyakutshela ukuthi bengiretha okay right. Shothi mina mangithola inhliziyo la ngisendela umuntu inhliziyo. Ichaza ukuthini lento la. Uzobe usuthi ngijola naye angithi. Urethile. Ungayenzi le nto mama. Ungayenzi. Ningenza isilima noBenson. Ukenza isilima ayimina. Ungitshele mfethu uhambani noBenson. Awusangifuni yini? sis my brother uthi uBenson akasamphathi kahle. Akasamphathi kahle uBenson mefika lapha manje nje umnikeza izinto ezibhedayo wena bakunikeza ezifresh aphinde bathi ukhumbula umbila futhi. Niphinde nithi bekumnandi ekitchen makwenze njani? Ngathi uzoba inkinga wena la kule relation. Cha, mina ngizoba isolution iki. Ngizela Ukuthola iqiniso. ukuthi kwenzakalani. Uhlula ukusolve inkinga zakho. Kumele uzilethe Awusanginaka ngithi phela lamalanga. uyangibora. Ha? Ngikubora ngenzeni? Uyangibora. Yiso lesilima esibhorayo le. Yeah, Isilima esibhorayo. Ngithi isilima esibhorayo. Bafo imaphela hayi ngodlala. Isilima, ungibiza ngesilima lo mntana. Ngisilima mina, wena noBenson ngibiza ngesilima. Uyangibora. Mina understand ukuthi uyangibora. Hayi phela nami usuku lo muntu mvula awukwazi ukuphula umuntu inhliziyo bese ukhuluma nje na. Kanzima mina ilanga lonke ngishiswa ilanga. Kanti Usuyonke. sisho sithu kanti uzibalekile. Hayi nawe ima kancane. Yimi ngihlanganisele imali, yimi ngiphusha le business. Ubani Wena uthi ngikufakile nje kusizana akusho ukuthi phela yethu sithu. ngoba uhlala nami akusho ukuthi yethu. Sithu. Awungitshela into ongitshela Ngona uhambe kuye kuBenson. anginandaba futhi vela ayikho into oyenzayo awungenzeli next. Ngona uhambe kusilima sakho ke ngithi nami Wena isilima. uyislima abona ukuthi besikhuluma ngakuthi uyislima. Yabona bhuti, yabona umuntu lo. Wena ubona ukwazi ukufunda wena. Osuyavuma manje? Dala ngivumile. Bongaboni. Dala uvume ujola noBenson wena. Yeah, dala sijona. Bafu. Awusolve wena. Rasta. Sobona usuzolala. Ngasodinga Shuthi sophuma sithu osoncedisana upaka. Mina ngizohamba kulo bhuti lo. Engihambe naye. Angasazi lo muntu la endlini. Akahambe kuleli shangane lakhe leli. Wena uyini wena izulu elingananqondo. Siqhaza nje somfana. Hayi bafethu kahle. Ngisichaza mina. Yes esikabi.
Ngiyasusa nawe mina. Amantombazane sona malungela kusamelanga siwashaye. Uyikhese empilweni yami ngeke ngitshele ke bhuti. Bheka wathi ngihambe yabo. Usale lawe sisi uhambe kele ndoda. Mana lalela. Thobani Sis pensini. ima. Bafethu angisathandi ndlela ihamba ngale. Ukuthi uzokondla pensini. Uzokondla ngale ndlela. Wena wazi ukuthenga McDonald's stupid nje ayikho into oyenzayo uyangidina. Kuthi nawe uyabhoka futhi nithi. Jesu. Kanti-ke McDonald's la ekhaya. Wena uyenzani imali? Bese into yaziyo nje ayikho into oyenzayo ukuthi uzithengele impahla uzigqokise uzongitshela ukuthi ngenzeni. Hawu ngitshela lokho jolani ithu. Kade uthi wena lo muntu lona wakunakekela mina. Beka ngamaswidi nawe bhuti awume kancane yo. Yabona ukuthi amantombazane bafowethu a require izinto ezibhaya. Okay Iman. Wathi ngihambe mfowethu. Mfethu. Sungisizile ngithola ukuthi ujolani upensini phela manje. Baba ungaqala uhamba. Sis Mana phela nawe ngithi ngizama ukusiza la. Bafo. Hey, Nkosiyami. Una 3 years ujolani upensini. Baf. Umoya baba. Phela. Ngala. Ras. Uramba ngithini? Ngeke yashayela. Hey. Wazi ngimshaya. Sis, ethi yebo wenza manje. Hayibo. Awukhulumela, awazi ukukhuluma kanjena nomunye umuntu. Angisafuni utshola naye, angithi nina nizile la kule show nizongiveza ema TV. Manje musukudelela phela. Ngiyadelela vele. Uthela upharafi lo muntu umzisa umhlungu lo muntu lona une right ukuthi abe njeni. Into yenzayo umlimaza umchisela. Akajoli akabuyela emakhaya uthola intombi ashada amazulu athi angishade emakhaya so angazi veleni ngingo. Sicela amanzi njalo. Ngathi imoya iphezulu nyana. Ehlisa uma Abraham, ehlisa umoya. Mina ngifuna silungise le nto. Ayikho into soyilungisa. Senza lo muntu lo kusho sengithanda isikhathi eside. 3 years. Yabona isikhathi esigakani ngisuthi ngavele niyeka nje kanjalo. Yeah, ubenzini yena uzongithengela ke imoto because unemoto Kuthiwa sifuna abantu ababekezelayo manje empilweni. bekezelela wena. Ukhona abantu engababekezelela ayi wena. Nawe phela ngizokuthola uparafini emanzini athi ima ngicela Wena silungise. ulethelela azi ukuthi nizongidina ni2 nizonginyanyisa ni2. Ne? Awusafuna relationship. Angisayimfuni akabonga usidala ngasamfuni. Yes, siswami. Iyanginandaba ayihambi namanzi. Ha. Khona abantu abashadile abavele bahlukane 12 years Azokuthela ngalamanzi wona ntombazane. uzobona. Hey bafu mana bafu. Ima. Sisahlelele la ngifuna ukuyendini mina. Ubensini yangifonela. Mele ngihambe. Mfowethu lo muntu lo namhlanje akalali lapha ya. Hey. Ubensini unemoto. Ngihlala nginetheze kube mnandi akanamoto akanaskooter akananex. Ngithi mina ungabuyi lapha ya namhlanje. Ngizobuya. Lapha emkhukhwini. Yebo khona lapha emkhukhwini Ungabuyi. Ukukhu wakho ke. Yebo. Ngizohamba. Uthi ngiyabonga ngifuna ukuletha lesho engibhorayo so angazi ngifuna ukuletha from the start and we kulungile indaba zabantu for my information ne need to siyaza nje Bafumana. vele kushaya awukwazi nokushaya awubatshe ukuthi ngiyakushaya endlini uzozenza Ushaya abantu. kamereni Uyamshaya futhi? ngiyamshaya Hayi bo. uthi wangafuni ngitrapa kabi ngimshaya kabi lo bhuti lo Bafu. uthi wangafuni ngeke uyazi kusangiyeka Hayi wrong into enza Angibhela mina i-GBV. manje uzogijimela police station i-GBV uzogijimela police station okay ngiyabhuti ngizokubuza ke wena Wabona. ungahlala ku relationship ungakho happy ngiphendule ke wena mashow nyana angitshela uzohlala No, but manje nina beni happy nje. ke ungitshela ukuthi awukho happy angisoni uyaphapha Sihlukane ngithela ngephisi. amakamera wena uyaphapha wena ngithela uyaphapha wena phela ngiyabona usunesikhathi mfethu bese uyaphapha uzenza ulethelela ngamakamera uyaphapha wena lento wenzayo yini Angisafuni. ku-right phela mangiphapha mfethu ya ngiyabonga sonke lesikhathi sakho sesile qhubeka-ke neshangane lakho ya ishangana lami elinengqondo elinebusiness usungisizile mfethu yambona unenkani ayikho into esoyikhuluma yabona Hayi nami ngithi ngiyazama Ayikho into ezolunga ngiyamlungisela akancengeke. ufuna ukulungisa ini wena Ngisiza wena la ukuthi izinto zakho zihamba kahle. Lo muntu lona usulahlekelwayo usomabhizinisi izinto zonke. zakho ulungisela lo Zi-right ezami izinto ingakho ngikho inkingeni zeni mina. okay ke ungaphinde ke ningibizela kule show uzobiza enye intombi hayi mina angi-right ngalokho wena ubona uzi-right okay but yazi niyangibhora so nithu so like niyangibhora like niyangibhora ningibizeleni la ningibizeleni like for Futhi wami ngoba ngibizwe uwe mina la. Ithini into lana? Awukahle yini udla kade ngikhuzela wena nasufuna izinto efanayo. Anikahle ngeJP. uzokuthela nithu ngizokushaya ke lelo langa ntombazane betha la ngizokushaya ngizokwenzela amasimba wazela ukushaya ngizokurhudula umgwaqo wonke ngiyakutshela uzobuqala ngizobe ngiqala nje futhi uzongizona Sizawukahle. uzongizona apho nawe bekancane Awukhuzeki nawe inkinga. inenkani intombazane Yazi. hayi yabona nje lana uthela amanzi emhlane wedada la 3 years nje futhi 3 years leyo ngiwestile asinanengane awuzani chama amanzi chama amanzi Hayibo. hayi uya prevent ngikuvetisa ukuchama amanzi Ayikho akwazi leyo. umsebenzi
Bakenzela ke ukuthi kabane. Ngizoyishaya lengane. Kahle bafu, kahle. Ngizoyishaya. Yabona ngoba ngikham nje kanje Eh. ngizoyishaya. Ayingazi lengane. Ungayenzi lento bafu, it's not worth it. Hlala phansi baba. Mawuchama amanzi akutshela ukuthi uchama amanzi. Into engcono. Cela ukhama ngithi ngichama amanzi. Uchama amanzi. Wena umithi. Mina Naye ke- leli shangana hhayi-ke. ka 3 years olumithelanga. Asikhokhe ngabantwana. Asikhokhe imele Awazi ube ready vele. Mhleli wanga Awazi ube ready. Into aziyimali, into aziyimali. Iyavele manje Into aziyimali. yona la emhlabeni ngoba nawe Uyenzani imali? Uthenga impahla kuphela. Yebo, kumele ngibe muhle. Yabona nethama ngithengele iteki, ngihambile ke ngaya saya ku vacation sahamba. Ha. Sishiya wena silima. Ha. Imali yami. Imali yami. Kahle phela. Ungibetshila ngithi ngihamba. Bese uzothi mina ngikhipha imali. Ngemali yami. Hayibo 500 nyana sozotsho usukhipha imali. Ima kancane futhi. Ima nje kancane. Yo. Sambile ke sawe. Sisayenziwe lento yenzayo. Kahle. Akakwazi akaplane ingqondo imile nje. Isichaza somzulu. Kumele siphume sihambe Isichaza esikhulu. Ngisebenza kangaka ngesichaza. Hayibo sengisumbila. Une double story ke ngitshele ke futhi lo ya. Unayo yonke into. Double story. Yeah. Akana namaphepha. Ingcono. Double story. Ngizompakisa Uzoyafuna amaphepha. kanjani double story? Ngithi ngizomfakisa amaphepha. Nanesikuruba sakhe lesa ngazi silungiswa every day. Uyasazi? Silungiswa every Wena day. unane- Ugasongo leya moto leya gasongo. Gasongo man. Uhleleleni la into echazayo. Promise. Ayisibonge sibonge bhuti omdala. Sala nalesikhenke senu. Bye bye Mqondwane. Ungileseleni wena lapho eyona bhuti yazi ngathi ngakuthela ngalamanzi yazi. Ungayenzi lento. Siswami, i-wrong lento yenzayo. Iphi? I-wrong lento yenzayo. Umfethu 3 years mfethu. Hayibo, okay now uyajola ku relationship 3 years ihambe namanzi. 5 years. Kodwa abantu yazi bayashada. kube icabanga kahle lento. Lo muntu ngoba i-businessman kanjani uzoba nama-million wena bosuyo lo muntu Awethu. yaphatha. Kanjani senihlukene? Yonke into ibhalise ngegama lami ngapha bhuti. Ha? Sesiqedile ngami. Yo. Yo. Babukele emakhaya. Engathi kuningi ma relationship, kuningi anisikhuthazi neze. Hayi makunje. Hayibo, 3 years. Hey, umfethu wadelela naye uthi ibhasila imoto yamfethu Khasongo ilungiswa njani. Yeah. Hayi, kodwa ke kuthoma relationship manje niyona sebenzayo. They break up, they make up. Toxic njena. Angiyazi lento. Kodwa ke it has been episode yanamuhla leyo. Ngoba sesintshela mawuzibona into wrong yenzayo lapha ekhaya. Lokho isasa sehele ngoba safika kuzobonakala. Ezibhidli phansi manje kuyavela ukuthi ubhizi nomfethu lapha. Hayi, angiyazi lento. Kodwa ke sibonga wena nathi sicela nilike comment share lapho ke. Nisabaze yonke indawo nalazo udaba it has been yours truly. I-handsome hungry. Arabi sungwenye. Umuntu imando umbamba olunya singambele. Khakoni. Danko, means thank you sengihambe njengeshade.